Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kulo atmosphere yokuthandaza. Let's include our land. As the Bible says, siyaliwe uNkulunkulu ngezwi lakhe ukuba ukukhuleka nokunxusa nokubonga kwethu sikhulekele izwe esakhe kulo. Sikwenzele ukuba uNkulunkulu intervene ngokuthi sihlale kahle ngokuthula ngesizotha nangokumesaba uNkulunkulu. Kuyabongeka emehlweni akho masikwenza ngoba uthanda bonke abantu basindiswe bafinyelele elazini iqiniso. I-aim enkulu ukuba abantu basindiswe as we pray for the healing of the land. Ekugcineni that creates environment right for the propagation of the gospel to sinners ukuthi basindiswe. Makuphithizela ukuliwa kunezimpi kungekho ukuthula nevangeli liya alihambi ngendlela ekufanele lihambe ngayo. Kodwa uma kunokuthula ezweni kunesizotha kunokumesaba uNkulunkulu. That atmosphere is conducive for the harvest of souls. Sicela babu Qungebe ubaba Ngobe seze phambili asihole kule nkonzo yokukhulekela izwe lakithi. Sikhulekela iAfrika yonke kuyaphithizela iAfrika. But what I see is that God is revisiting Africa, the continent of Africa. There's a turnaround that is taking place in all aspects, even political. Kunabaholi bekungafanele engiyithi enhlizweni yami njengokwa Israel uma isizwe simhlubuka sakwa Israel sihlubu uNkulunkulu bebanika ababusi abanesihluku ababusi abathi mabephethe ukukhala abantu. It was one of the judgment uNkulunkulu ayehlisa kwa Israel uma sebona ukuthi abasamnaki abasamkhonzi nje uNkulunkulu wabo. Bebalethela umuntu ozobaphatha abe umholi wabo abe inkosi yabo kodwa benesihluku alethe nabanye uNkulunkulu la abe enza izinto eziphambene nomthetho kaNkulunkulu akhalise bonke abantu abaphansi kwakhe. But the time has come. It looks like Africa is going back to God. There's a mighty global move from uNkulunkulu that is taking place. My prayer, my dream, my vision is to see Moses Mabhida igcwaliswa ngabantwana baNkulunkulu, indumiso yakhe izwakale. Izwakale even inyakazise the foundations of hell, kuqabuka amaketangu, kuhlephuka amajokwe, yonke into ebisiqalekiso ezweni incibilike phambi kwepresence kaNkulunkulu ngenxa yokuhlangana kwebandla likhuleka linhliziyo yonke kune corporate anointing. Isikhuni sifika nomlilo nesinge sifika nomlilo. Istadium ivutha amalanga bomlilo. Ibe iportal, ibe igateway, ibe isango lezulu. Izinto evele ezulwini zehlele eMabhida bese iphumela ezweni lonke. Sikhulekele izwe lonke iAfrika, Asia, iWest, North America, South America. Asibandlululi njengebandla wonke umuntu ozele umfazi nendoda uyisidalwa sikaNkulunkulu. Ngezwakala bazalwane ngoba uJesu akafelanga izwe lithile nabantu abathile besikhumba esithile bombalo othile. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Ya walibonakalisa uthando lwakhe ukuthi siseyizoni uKristu asifele. Manje asikwazi ukucalula uNkulunkulu esimkhonza ingacaluli enganama borders. Ingakho kuthiwa out of our bellies shall flow rivers. Umfula knows no border. Umfula can cross countries. Hallelujah. Njenge River Nile. Glory to Jesus. Ifike eGibhithe seyidlule kuma countries amaningi. Now, out of our bellies, our spirit must flow with rivers of living water, the Holy Spirit and the gospel of the kingdom. Baphuze bonke abantu benhlobo ngenhlobo ezahlukene izizwe ezazini ngezizwe asinazitha isitha sethu Satan.
I'm not trying to be politically correct, but I want to be spiritually correct. Egameni kaJesu Kristu uNkulunkulu anceke usikhanda athi yes my son, yes, that's what I want you to say to these people. Ukuthi thina noma sisezweni asibona bezwe ingakho singanyakaziswa isikhumba ukuthi umbalamuni wena umbalamuni wena sonke sivela kuAdam but sizelwe kabusha sivela kuKristu who is the head of the church. Glory to Jesus. Hallelujah. There's one Lord and there's one Father. Uma sithandaza sithi our Father. Kuthandaza amandiana belungu nabo bashare the same Father. Glory to Jesus. Siklo group ke masingaphandle kwesecular word emsebenzini siyasiqale ke lapho minister of what but endlini kaNkulunkulu asina party esikhethayo sothandazelela ipart singayithandazelele sithandazela all the parties ngoba bonke bangabantu bakaNkulunkulu esweni lakhe. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. The reason why we pray for the nation of Israel, because silandela uNkulunkulu osikhethile lesizwe ukuthi ngaso kuphuma umsindisi ozosindisa izwe lonke. Siyambonga uNkulunkulu ngoIsrael. Namhlanje siphetha amaBhayibheli abafa ngenxa yokuphatha lelizwe, abaningi bafa befela ukuspreada ivangeli. Bonke abafundi bakaJesu abafelanga ezweni lakubo bafela emazweni omhlaba onke. Glory to Jesus. Abanye bafela India. Hallelujah. Mawulalela ufunda ngabafundi baJesu bafa kanjani befelaphi. Glory to Jesus. Ingakho kuthiwa iMiddle East. iMiddle East ngoba iphakathi kwama continents omhlaba. So that is why uJesu kufuneka azalwe in the Middle East enkabeni yomhlaba ukuze ivangeli lispreadeke kahle. That place is strategic for the propagation of the gospel. Wakhetha isizwe ukuthi nasi isizwe ngizosikhetha esizoletha umsindisi okungaye izizwe zonke zomhlaba ziyobusiswa. Glory to Jesus. Ingakho simthandazela ke uIsrael ngoba uyisizwe uNkulunkulu ana covenant naso. Over to you Baba Ngobese sikhulekele egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Baba egameni likaJesu. Harabo shatas Baba wethu ongcwele. Baba onamandla wonke. Yise wenkosi yethu Jesu Kristu. Baba nasekuseni sisondele ehlaleni sakho sobukhosi. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukusethemba usithembele izwe lakithi. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi usenza abalindi sango. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ukuba sikhulekele ukuthula ezweni lakithi. Ukuba sikhulekele ukuthula emhlabeni wonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele nali ibandla lakho Baba wethu ongcwele liyakhuleka phambi kwesihlalo sakho sobukhosi. Baba wethu ongcwele sikhulekela izwe lakithi iSouth Africa, sikhulekela Baba wethu ongcwele iAfrika yonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi makube khona ukuthula Baba wethu ongcwele ezweni lakithi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele sivala ngisho umkhathi Baba wethu ongcwele wonke amacebo esitha siyowehlulekisa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele nasekuseni sithi wonke amacebo esitha Baba wethu ongcwele lwacebayo ngezwe lakithi siyowehlulekisa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi makube khona ukuthula Baba wethu ongcwele eAfrika, makube khona ukuthula Baba wethu ongcwele eSouth Africa, kube khona ukuthula eKZN egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabiyela Baba wethu ongcwele umhlaba wonke ngegazi lakho, sibiyela umhlaba wonke Baba wethu ongcwele ngomlilo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sihlulekisa wonke imisebenzi yesitha, yonke imimoya ephambene necebo lakho ngezwe lakithi siyayihlulekisa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Usathana akanamandla, akanasabelo phezu kwezwe lakithi, akanasabelo phezu kweAfrika, akanasabelo phezu komhlaba wonke
ngoba izwi lakho lithi umhlaba ungowakho izwe nabakhileyo kulo. Baba othongcwele siyabonga ukuthi kuzokwenzeka intando yakho emhlabeni wonke, kuzokwenzeka intando yakho eAfrika, kuzokwenzeka intando yakho eSouth Africa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Isandla sakho masibe phezu kwezwe lakithi. Baba othongcwele sihlulekisa ngisho ukubulawa kwabantu bakho eAfrika, sihlulekisa baba ingxabano zonke ezikhona eAfrika. Sithi makube khona ukuthula egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba othongcwele siyabonga ukuthi masikhuleka kuwe njengabantwana bakho, wena uyasizwa uphendule imikhuleko yethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithumela umlilo eAfrika, sithumela umlilo eSouth Africa, sithumela umlilo eKZN egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba othongcwele ukuze icebo lakho ngezwe lakithi liphumelele njengoba linjalo, sithi makube khona ukuthula egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba othongcwele sikhulekela baba ubukholi bonke obukhona ezweni lakithi, ubuholi bendabuko siyabukhulekela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha elithi izwi lakho wena inhliziyo yenkosi isesandleni sakho, uyayiguqula ngendlela othanda ngayo. Baba othongcwele sithi makube njalo. Baba othongcwele kubo bonke ubuholi obukhona ezweni lakithi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela nje ubuholi obukhona kwezepolitiki egameni likaJesu Kristu, kusukela kupresident wezwe egameni likaJesu Kristu, uhulumeni kunational, uhulumeni ku-provincial, uhulumeni kuma-local government. Siyakhuleka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sihlulekishe ngisho ukuxokozela okukhona ezweni lakithi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba othongcwele nasekuseni sikhulekela baba izinceku zakho nezincekazi zakho ezimile emagumbini amane omhlaba ezishumayela uJesu ophilisayo, uJesu osindisayo. Sithi bagcine baba othongcwele nakulesi sikhathi sokudukiswa ngisho baba ongcwele bakho egameni likaJesu Kristu. Ubapha amandla okuma egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba othongcwele egameni likaJesu Kristu siyakhulekela baba ongcwele, sikhulekela ibandla lakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba onamandla wonke sikhulekela ubungcwele ebandleni lakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela ukubonakaliswa kwamandla akho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela ukuthandana kwabazalwane egameni likaJesu Kristu, ukuze icebo lakho baba onamandla wonke lipheleliswe ngebandla lakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba othongcwele kunabantwana bakho, kunabantu bakho abaseyibhedlela, kunabantwana bakho, kunabantu bakho baba othongcwele abaphansi kwamabridge egameni likaJesu Kristu. Wena uNkulunkulu wethu wathumela indodana yakho ukuba ibafele bonke baba othongcwele, bathandiwe nguwe egameni likaJesu Kristu embhedlela. Baba othongcwele sithumela umlilo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kule mbheda abelele kuyo, sithumela umlilo egameni likaJesu Kristu. Sithi mabaphile baba othongcwele egameni likaJesu Kristu. Sishisa wonke umoya wokugula, wonke amandla esitha, konke okumelene nentando yakho ngabantwana bakho siyakuhlulekisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithumela ukuphila baba othongcwele, sithi mabaphile abantu bakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kulabo abaphansi kwamabridge baba onodlonke sithi ukukhanya kwakho makukhanye engqondweni zabo baba othongcwele. Sihlele kwesumoya wamadrugs baba othongcwele kubantu abasha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thumela imvuselelo baba othongcwele phansi kwamabridge baba othongcwele, babone ubukhulu bakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba othongcwele ukuthi wena uzosenzela lokho esicelayo, ngoba sicela sikholwa ukuthi uyasizwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Singelibale baba othongcwele ukhulekela isithandwa sakho uIsrayeli, sikhulekela inzalo kaAbrahama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela amaPalestine egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi makube khona ukuthula phakathi kwabantwana bakaAbrahama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi icebo lakho ngoIsrayeli
Baba othongcwele maliphumelele njoba linjalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha nasekuseni. Baba othongcwele sikhulekela ukuthula kweJerusalema. Baba othongcwele egameni lika Jesu. Baba othongcwele sikhulekela ithi intando yakho Baba othongcwele ipheleliswe ngesizwe sakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela ukusindiswa kwamaJuda Baba othongcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikunika udumo Baba othongcwele nangalesi sikhathi. Siyabonga ukuthi konke Nkosi esicela egameni lika Jesu wena uyasenzela khona. Sikunika udumo lonke Baba othongcwele ngoJesu inkosi yethu manje naphakade. Amen. Singahlala phansi ekhoneni Nkosi bazalwane, siyabonga kakhulu. Masibingelele umphathi wohlelo kwaMadlala, obaba be-leadership nomama babo, sibingelele abasihambele ukuthi bazohlangela kanye nathi ekumkhonzeni uNkulunkulu. Sibingelele nabazalwane bethu online abakanye nathi on a very serious note. Bavala yonke into bahlale balalele babe kanye nathi ngokomoya. Siyababingelela nabo. Ibandla likaKristu lonke azithengele lona ngegazi lakhe egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelele nosithando sami namahlaba oyigugu empilweni yami. Siyambonga uNkulunkulu nangenkonzo yayizolo umoya ongcwele besebenza kakhulu ngesicaka sakhe ngesixhosa. Isicaka ngiyasazi sithi umkhonzi thina ngesizulu. uNkulunkulu umsebenzi kakhulu kubantu abasha. uNkulunkulu wagcwalisa izwi elithi I will pour out my spirit upon all flesh, your sons and daughters shall prophesy. Simbonile uNkulunkulu ebahambela abantu abasha kakhulu izolo. I think we have to put our hands together giving glory to Jesus. Ngize ngavukelwa amazwi ngihlela lapha phansi ngawabhala ngamthumelela uMama Hlaba. The way I appreciate her ngendlela ayisibusiso ngayo impilo nami. Ngihlela lapha phansi ngibhala lamazwi athi uzomangala nje mhlambe mayithi uyavula kodwa sengiyakususa lokho ukuthi amangale ngoba sengiyaqala ngiyawafunda mina. Ngithe kuyena, I think I was made, fashioned and wired, favored and preordained to love you. I love you not only for what you are, Bambalonda, not only for what you are, but for what I am when I am with you. And I love you not only for what you have made of yourself, but for what you are making of me. For what you are making of me. Not only for what you are made of, but for what I am made of because of you. And lastly, Mama Hlaba, I love you for the part of me that you brought out of yourself.
ngesikhathi mama uNtshiza uMadlamini ekhulelwe wayicabanga ukuthi ukhulelwe intombazane only kanti entombazaneni kukhona uMahlaba noma Mahlaba ngesikhathi ekhulelwe wayicabanga ukuthi ukhulelwe uBongani noma Victor Mahlaba, that's my name, umntwana wesilisa, kanti within that man there is a woman of your caliber. It's amazing ukuthi after 38 years ngisakwazi ukukhuluma kanje. It's a miracle and God's favor. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Inkonzo esibe nayo nabantu abasha izolo. It's just the beginning of great things that are coming their way. There's a share uNkulunkulu which I preservele abantu abasha as mawutshe sengakabuye. They are the future of the church. They are leaders prepared for being future leaders, because a leader is both born and made. So ubuningi babo izolo kusimangalisile. Just the beginning of things that are coming. uNkulunkulu une-share anayo yokugruma empowerishe abantu abasha, since they are Christ Kingdom youth. They are, not ordinary youth. They are Christ Kingdom youth. Yeah. No, since they are that type of young people, we are going to see many Josephas here. Yeah, abazo impact some aspects of the country positively. And again, it's our duty. We have been mandated by God. It has been long ukuthi si abantu abasha sibanake ngendlela ekufanele sibanake ngayo, kodwa ke beziphazanyiswa nokuphuma singena sihamba siqasha. But now we are becoming an established body of Christ. La kufuneka manje izinto eziku-package ye-vision esinayo ziqale zi-unpackwe. Kuyezwakala bazalwane? Yeah, we are establishing some systems, and we have already committees, so sonazisa officially kuma systems siwa planayo senzela ukuthi noma ngaba sikho eduze kwenu, our physical body has got systems, and kuloma systems ke si establish procedures and bylaws so that izinto zethu zoma ngemfanelo nangenhlelo sihleleke ukuze kungabikho kushayisana when the body of Christ is being active. So we kunama kuthiwa yini voluntary and involuntary members in the body of Christ. Are those that are involuntary asebenza noma ngacabanganga noma ngilele. Kuyezwakala bazalwane? Ya kunamalungu emzimbeni asebenza 24/7. So singumzimba kaKristu, and kufanele sihleleke ngokwama systems ethu, ngokwama categories okusebenza. Inkonzo yobaba amadoda nayo siba nesikhathi la sihlonisa khona ke sibonana namadoda ashadile, sibonane nensizwa ezingakashadi zibe prepared, prepared kushuthi before pair, like a pair of scissors, to pair means to cut something into shape ukuzokwazi ukuba ifit mase niyongena emshadweni nifit, ningabe misfit emshadweni, nibe fully equipped for la niyakhona. So abantu abasha ke sizimisela ukuthi kungabikho indawo ngaphandle uma uNkulunkulu ngasinika ngegrace yayo,
kodwa nje sihlangabezane nedingo zempilo umuntu omusha ngoba usabhekwe ifuture. Uyayibona lonto. The moral part addresswe, spiritually addresswe, psychological part addresswe, social part addresswe, economical part yokuthi angahlali angabe umuntu omusha ozokhula ngo ethembe u350. No, because thina siphethe i-kingdom economics enama principles akhona. Ku addresswe yonke into nengasanakwa kwi-curriculum kwi-Ministry of Education sifake thina la njengento yama-career guidance. Ungafundeli into ezokwenza uhlale phansi ne-degree yakho. And funeke siphume kulo mqondo ukuthi sifundela i-jazz. No, we are sharpening our talents and by being skillful. And funeke bakhula abantu abasha kulento okuthiwa i-life orientation, babe nama-life skills ahlanganisa all their categories umuntu omusha akhule umuntu omusha in a well-balanced way. Umuntu omusha I understand abe nalento ekuthiwa self-discovery. Asho sonke self-discovery. Yeah, so and ihambisana ne-self-mastery. You see, you must know how to master yourself. You must know how to discipline yourself. There's a part in you that needs to be disciplined and be harnessed. To harness is to sebenza into just like being emotionally wise. Emotions are created by God. They are part of your soul. And then they can be harnessed as passions. But ube passionate into yenzayo. So these emotions, they can be negative. So that's why you have to be emotionally wise. So in fact, kufanele inkonzo yabantu abasha kungabi less than one time sihlangana nabo ngenyanga, and at least it must be twice a month. And in nenye youth noma I call ngoba ente siphethe address everybody because we are of the kingdom. So a kingdom is not religious. Kufuneke kufundiswe kuze kufundiswe nendlela how to study successfully as a young man. Umosi as a young man walifunda lonke ulwazi lwaseGibhithe, iscience yaseGibhithe. Shadrach, Meshach, Abednego, no Daniel, they came to Babylon, and then bakhethwa ukuthi baye esikoleni sakhona eBabylon. Mase befakwa kwi-test sekufuneke bathole ama-diploma khona for umsebenzi abazawenza. Kwathola ukuthi they are 10 times more wiser than the sons of Babylon. Bona. Yabona manje kufuneke si release low potential kubantu abasha, because if Christ is in you, that is the hope of glory. Because greater is he bantu abasha that is in you than he that is in the world. And Christ came and gave us sound mind. Asho sonke sound mind. Yeah, once afika umoya ngcwele empilweni yakho, he is the spirit of knowledge, understanding and wisdom. If you don't have wisdom, pray for it. Because it is this wisdom that makes you to be part of the solution, not part of the problem. It makes one to be innovative and creative. Singabantu abasha kune potential. Actually, abantu abamnyama, they are feared by the whole world. That is why they are suppressed and oppressed. There's a difference between to be suppressed and to be oppressed. But they were dehumanized. Ngokuthathelwa their languages, their identities, and many other things that makes a black man to be sure of who he is. And we are in the continent that is highly blessed with all the resources needed. It is the richest continent in the whole world. Yabona iCongo nje can supply economy Africa yonke many times. Africa can have smart cities by wealth as a Congo only.
iCongo i-rich ngayo yonke indlela, i-rich nangomhlabathi, umhlabathi wakhona udinga umanyolo. ECongo ayikho i-desert. Ama-minerals, kunentaba nje eyadiscover ngo-2022, 2021 lapho, enegolide. Ibiyiwe-ke leyo ntaba manje angeni muntu. Ngoba kufuneka phela abantu base-Afrika ba-enjoy i-wealth yabo. Yabona? Iyangibusisa lento eyenzeke eBurkina Faso. Iyangibusisa uma ungayazi i-Googleish what is happening within 2.5 years. Into ehlule abaholi esithi sinabo 30-40 years bephethe abazange bayenze. IBurkina Faso within 2.5 years they've invented their own car, electric car. Kwanyakazo Elon Musk. Yabona? So kutholakale ukuthi abososayensi mabehlela ingqondo yezizwe zonke zomhlaba, an African man i-IQ yakhe is the highest in the world. But we are mentally, in fact, the richest king ever lived in this planet, Inkosi yaseMali, many years ago. I wonder what you number two to Solomon, but the richest king ever. He was more than a billionaire, he was almost a trillionaire. It was an African king. The richest human being ever lived. Oh, Bill Gates abalibona edlalayo, Elon Musk abalibona edlalayo, compare with that person. Manje idilemma le ekufuneka ishintshwe. uJesu engakabuyi iguqulwe. Yes. Because corruption is spiritual. Angifuni ukukhuluma into eningi kodwa there is hope ebandleni kaKristu. Abantu abasha mangenibuka kuvula ithemba. Uyazi inkonzo uma igcwele abantu abasha kuba nethemba ihlanganise nabantu abadala, yabona? Nabantu abasha nabantu abadala i-balanced. Manje ke uMoya Ngcwele ungitshela ngihlela lapha phansi. Watshela ibandla ukuthi kuza amadoda inqwaba manje kuze kubalance. Ingakho ke sifundisa ngendaba ye-stewardship. Ingakho sifundisa ngendaba yokuthi we must break the neck or the spirit of mammon. Ngoba it is this spirit that makes many people to worship this god called mammon. In Greek, mammon usho money, wealth, riches, and any material substance that the earth can produce. That is called mammona or mammon. Malibonge igama lenkosi. But in Syria, many years ago, Mammon was a god of wealth, but it was a demonic god. Eyayenza negreed, nabantu ukuthi babe greedy. Yabona, babe greedy. Actually, benza yonke into abangayenza to be rich, even if it means to kill. You know, and to suppress their isebenzi zabo njengoba kusho kuJames chapter 5 ukuze bona bacebe babe icebe ngokudeprive isebenzi imali kufanele bayithole efanele. So mammon is a spirit, is a god. So a god is anything, or an idol is anything that you esteem higher than God, that you put your trust in it rather than putting your trust in God. That masters your life, because you can't have two masters in your life. It's either you have God or you have money as your God or master. And ngisho last week ngathi ilokhuzane imali actually konke ngifuna ukunitshela yona kancane nje ukuthi konke ngidiscover ukuthi money is more spiritual than material. Amen. Yeah, there is antimatter part of money. There's matter part of money, but there's antimatter part of money. Now, every money, no matter digital, is surrounded by the spirit. You see, njengoba ngiphethe le lokhuzane nje, mangalise ngilidabule nje manje, khona bangathi kodwa mangidabule i-toilet paper akekho unganyakaza, because there's a spirit here.
There's a spirit here. So that is why bekwazi ukuya abantu enyangeni eziconnected ne-spiritual dimension. Imali responde. Imali ya responda kuma-altars. Abe rich umuntu wakhona. Kuyezwakala bazalwane? And uSathane is having isandla sakhe kwi-wealth noma ke kuma-resources omhlaba. Ngoba kufuneka aqede i-term ngoba umhlaba was leased to a human being for 6,000 years. After that, God will take over and all the kingdoms of men will become kingdom of Jesus Christ. So that is why enziwe ngosuku lika-6 kwakwenzelwa ukuthi kube prophetic ukuthi unikwa u-6,000 years. Yeah, manje uAdam uthathe lo mbuso wawunikela kuSathane. So uSathane eselinga uJesu uthi mangabe ungikhothamela ugoba kimi ngizokunika yonke lento enikwe mina. Yonke lenkazimulo bakhwela phezulu kwentaba. Wathi yabona yonke lenkazimulo, this glory, meaning all these wonderful things ekhona phezulu komhlaba, I will give it to you. Uma wena uzo worshipa mina. Did you know uJesu wakwagoba wathi konke uJesu ayekade yikho kwakuzodlulela kuSathane. Ukuba wake wathi ugoba. Wayezothi noma ngabe uyawuthola umhlaba kodwa awubusa uJesu lomhlaba ebuswa uSathane. O enthronwe uJesu ngokukhothama kuKristu. I mean kuLucifer. Praise God, uKristu he refused ukuthi akhothame anikele ngobukhosi bakhe as the king of the universe. I mean uAdam yena wanikela ngobukhosi bakhe as the king of this planet. So that is why kusakhala isicathulo sakhe kuze kube namhlanje. That is why usathi mawugoba kwi-altar likaSathane uliservice nangegazi lakho, uliservice ngayo yonke indlela. Liyakunika into oyifuna. Ufuna ifame uzokunika uSathane okwangempela futhi. Ufuna imali uzoba nayo. Ingakho kuthwaleka abantu abathwalayo. Noma ke kwaSathane ama favors akhona are costly. There is nothing for mahala kwaSathane. You pay it ngomntombi bakho, you pay it ngomphefumulo wakho, you sell your soul to the devil. That is very important. That is why manje sikhuluma ngendaba yokunikela, because it's the crucial part, especially amongst us as black born again Africans. Manje noma sesiborn again, still akabonakali kahle ukuthi siyindlalifa zezethembiso. And uNkulunkulu bengayenzi mistake ukuthi athembise uIsrael without touching the land. Ubezathi isilver negolide lami. That is why we are stewards. A steward is a manager ophethe property yomunye umuntu. Okufuneka be faithful kuyo. So that is why we don't own this planet. We possess the planet. But the owner is the creator of the planet. So that is why incwadini yamaHubo uthi uNkulunkulu lapho ngomlomo kaDavide izulu elikaNkulunkulu umhlaba unikele kubantwana babantu. But akabanikelanga to own, but ubanikele to possess. Abantwana baIsrael, they were given the land to possess. But mawufunda uJoel chapter 3 uthi this land is mine. Joel chapter 3 utlelizwe alinika uAbraham, Isaac and Jacob nembewu kaAbraham to possess is his. So kusho ba accountable to the owner of the land. So that is why nathi masamukela uKristu nje simamukela uKristu ngokukholwa ukuthi uyindodana kaNkulunkulu nokuthi wafela izono zethu nangokumvuma ukuthi uyinkosi. Noma sesiedake sithi uyinkosi nomsindisi kodwa simvuma ukuthi uyinkosi. Ukusho ukuthini kuba inkosi? Kusho ukuthi since he has bought us with his blood, he has all the right to own us. So sihlangene siyilandlord. I mean uJesu, we are the land, we are the properties zika Jesu. He is the Lord of the land.
ingakho uMaria ngiyenzeka ukuthi uzigcine eyintombazane kwaze ukafika leya period ukuthi abonwe izulu ukuthi angaletha umsindisi ngesibeletho esingcwele esingayazi indoda. So kuyabonakala ukuthi kungenzeka ukuthi wayezigcinile ngoba wayenesambulo sokuthi akasiyena owakhe. Indaba ye-stewardship iqala kuwe kuqala before iye empahleni yakho. Ningilale ngoba manje sizobreaka intamo kaMamoni ngoba uMamoni ukhompyutha noNkulunkulu. Asho nje uMamoni ukhompyutha noNkulunkulu. Yeah. So now once intamo kaMamoni be broken sizoyeka to rely and to depend and to trust ngoba ispirits kaMamoni sisho njalo. Sithi ispirits kaMamoni, once you have wealth or riches you don't need God. That is why abantu aba-rich abatholakali bebaningi endlini kaNkulunkulu. Because once you trust your riches kusho ukuthi ubanjwe ispirits kaMamoni. Uthemba into engenazi impendulo zonke. Ya imali impendulo yakho konke kodwa emhlabeni. Kodwa once ukhuphuke ungena kwa spiritual dimension ayisakwazi imali ukuthenga lonto. Imali ayikwazi ukuthenga iholiness, imali ayikwazi ukuthenga ipeace, imali ayikwazi ukuthenga ireconciliation, imali ayikwazi ukuthenga the rest of your soul. Kunezinto which money cannot buy. Mawufuna ukuba ukunaka abantu abamelizayo emhlabeni uzomangala mawuya eMjondolo uzofika abantu beyihlekela bencokola kumnandi. Uyabona mawuthi uya eMhlanga abantu bamuncu. You get me? Bamuncu bethemba ukuthi ma ithemba labo lisengcebeni bazoba right. Kunezinto empilweni yami ezingakhavwa imali. Njengoba kuthiwa umuntu akaphili ngesinkwa sodwa. Isinkwa sisho anything that the earth can produce for you. So you are not taken from the earth only. The inner part of you, which is your spirit, your soul, came from God. Manje ayidingi rice. Ayidingi umbhedo wokulala. Umbhedo wokulala ophuma emhlabeni udingwa umzimba othathwe emhlabeni. So uma ngabe thina sibeka ithemba engcebeni yasemhlabeni, we are asking for trouble. We will be disappointed. Yabo kufana ukuthi manje ngashada hayi ngizovele mangakili ngokholwa sengishadile. Kusho ukuthi ubeka umshado engcupheni ubeke la ungafanele kubeke khona. Ubeke endaweni la kufanele uNkulunkulu kube uyena ohlala kuloo ndawo. Ucabanga ukuthi izinto zonke ziyophelela masushadile. Mawuya with that attitude emshadweni uzoba disappointed and discouraged. You get me? Ngoba manje lento esishumayela abantwana bami ngifuna asinilethele into abstract, asinilethele into einganekwana, asinilethele into religion. This is not a religion bazalwane. Uyayinciphisa manje bantwana lento esinika yona sinika umphako ozon sustain kuleli izwe nasezweni elizayo. Imfundiso le iphethe iqiniso nikhona bazalwane elizonikhulula kukhona ukukhululwa ukuthi wamkela uJesu bese kuba khona ukukhululeka ukuthi wazi iqiniso. So wenza ama workshop nani bantu abasha, so wenza wonke ama workshops adingekayo bantu abasha to be empowered, because the empowered youth is the hope for the nation to be very much. Joseph, he was all by himself, only one young person who was promoted from jail to power because he had all the qualities of a leader, though he was a foreigner. Guess what? Kuyafuneka nje abantu abasha ke sibe ne workshop nje yokuthi what can we learn from Joseph ukuze sibe oJoseph benze ukuzogcina. Did you know ukuthi uJoseph yedwa wasuka from jail to power? He was the second in charge. Engumfiki. Cishe ngathi eyikwerekwere kodwa engumfiki. Edayiswa as a slave e-Egypt. But any favor kaNkulunkulu.
ehamba noNkulunkulu futhi emsaba uNkulunkulu, ebalekela isono noma kufika ilingo ebanjwa abantu besifazane befuna ukulala naye athi kungcono ngisala ibhantshi kodwa ngisinde nomzimba. Did you know ukuthi umzimba wakho is the carrier of how your future is going to be? Sizongena noma ngabizwa kuthiwa izinsuku eziwu3 si empowerisha abantu abasha ko wonke amalokuza ngisho irrespective of your background. Umuntu omusha buza kuRuth, a young lady who became the wife of a prince, but i-background yakhe, i-past yakhe yayingamniki ithuba nehope ukuthi uzoba anything. Umuntu wayecela nje umusa okukhothoza uma bavuni bevuna bese lokho kusalayo ama left outs acosha ama left outs, kanti ngokuyiphatha kahle kwakhe okwaziwayo endaweni. Haleluya. Kuthiwa wayaziwa ukuthi akathatheki emadodeni noma icebile noma iphuwa, akathatheki nakweyodwa indoda. And wayinama qualities nayo kufuneka siwabone. Even igama lakhe lithi Ruth. uRuth uphuma kwi-incest. Yabona? Yabona uLothi elele namadodakazi akhe edakiwe. Manje ke ingane ephuma lapho azazizothini kuLothi, zizothi mkhulu ngoba zizalwa indodakazi, noma zizothi baba ngoba imbewu iphuma la kuLothi. Noma ungazuphuma kulo generation enjalo confused. Noma abuphume eBhabhele, leligama iBhabhele lisho confusion. Unamahloni nokurelate ukuthi uvelaphi. Kodwa uNkulunkulu has got a plan for your life. More than 60% wabantu abama-billionaires and millionaires abayizinto who are breaking records. Abantu abaphuma from dysfunctional, humble background. From dysfunctional families and humble background. And uSathane uneplan ayenzayo ngokuthi andise ngizothina ama-families lapho abantwana bengamazi ubaba. This generation is fatherless. Praise God, there is a provision of the everlasting Father where there is no father. Ingakho uNkulunkulu mayiza addressa kwendawo uthi nginguyise wentandane. So that is why ke uRuth was as good as an orphan. uRuth ngoba sizwa lutho ngobaba wakhe, she was a no-name brand. She was inheriting each generation yema incest. But wayikhuthele morally right, ethanda uNkulunkulu kaIsrael, wabashiya uNkulunkulu bakubo, wathatha uNkulunkulu kaAbraham, kanti uzompromote uNkulunkulu amfaka endlini kaJuda where there is scepter, meaning where there is kingdom, lapho kuzophuma makhona amakhosi. Washata nePrince uBoaz, ungugogo nje uRuth, ugogo kaDavid. Buku umuntu ovela vele futhi wayesefelwe indoda uRuth, wangaseyona ngisho intombi. Kuthiwa mayifika eBethlehem eJuda kufanele avune abe kanye namantombazana lapho. Ubonakala esebenza kusukela ekseni kuze kushone ilanga esebenza. Wayekhuthele. And wayeyazi submission. Nikhona abazalwane? UNahum nje umamezala wakhe lento kuthiwa isubmission kumuntu wesifazane ngoba lithi iBhayibheli lifumene umfazi akenziwa umshado, ihlonipha nala ingayo kwendela khona. Umfazi ungakashadi ofumana umfazi into etholakalayo umfazi akuyonto yakhiwayo. Uacta njengomfazi ungakashadi. Bese uBoaz lokho ekuphosa ngeso nje. Athi yakuphi le ntombazana? Mozoqoka ayangiyeke obana bathi lezi inkozi ezinjena nkulu
manje sigcwele bazalwane noma mahla basigcwele into zenu ayi angazi Nkosi yami ukuthi ngiyasihlupha nami hey ngiyasihlupha. So the reason why we service i-altar likaNkulunkulu with our offering and tithes, we are taking away the wrong spirit of mammon from this money to be surrounded by the Spirit of God. Money is spiritual. You understand what I'm trying to say to you? Money does not want you to chase after it. It right might chase after you. Wena makathi uNkulunkulu ngawo ngimfumene wenhliziyo yami uDavide inhliziyo yakhe ayingekho engcebeni yayi kuJesu umnikazi wengcebo. So if you follow Jesus izinto zika Jesu zolandela wena. See, kwesikhathi ingcebo ibizwa ngefavor of the Lord. So kuyenzeka abanye bengathathwa uthathe wena ngoba ufumene ifavor. Abantwana baIsrael baphuma loaded with silver and gold ngenxa yokuthi uNkulunkulu uye emehlweni ama-Egyptians wafaka ifavor ezokwenza abantwana ama-Egyptian abuka abantwana baIsrael with favorable eyes. Kuthiwa babephangelana benika abantwana baIsrael ngesikhathi bephuma eGibhithe abaphumanga be-empty handed baphuma be-loaded with silver and gold. Imistake abayenza bahlasela umoya kaMammon ngokuthi bathathe imali igolide uNkulunkulu abanike lona bese bakha ithole. Lapho ke their fate to not to enter into the promised land was sealed. Bafele ehlane bonke ngoba bakhomba ithole bathi ilona elibakhipha eGibhithe. Bathatha imali bekufuneke kwekhiwe ngayo izitsha ze-tabernacle, the house of worship, bakha ithole base beworshipa uMammon, baworshipa imali. And then their days were numbered. Besaphila. Mawufuna inkinga empilweni yakho, begin to love money and worship money and allow money to talk, to determine how you use it. Kangoba uMammon uyingozi ngoba uyakwazi ukuthi akwenza uphile ngezikweletu kanti ubanjwe ispirit sika Mammon. Ucabanga ukuthi izikweletu ziyimpilo futhi ziyi-answer. Kanti zumgodi lithi iBhayibheli obolekayo uyisigcila salo aboleka kuye. I prefer umuntu ngoba iBhayibheli is not against ukuboleka. I prefer umuntu oboleka imali ukuze ayisebenzise ayiphindisele ngoba laba abanikwa ama-talent nje it was like bayabolekwa. Yeah. Ngoba mayesebu umnikazi wama-talent so kufanele basho ukuthi benzeni ngawo. Usekhona la endlini? Yeah, sekufanele bachaze ukuthi benzeni. Oqala wathi nginike 5 ngayoyisebenza le mali ngathola profit of another 5. Bese kuthiwa well done, good and faithful servant. If you allow Mammon to master your life, he will master even your financial decision making. uMammon lo wenza kuphithizele emshadweni makuthintwe indaba yakwa finance kuphithizele. Uzoba abantu beshadile benyamanye behlala ndawonye umuzi umuntu ethi mina ngiyazi imali kababa la ekhaya angazi nokuthi uhola malini. Lo mshado ubanjwe ispirits kaMammon. So ngichazela ukuthi ispirits kaMammon senzana empilweni yakho. Ukwezwa? Yeah. Ispirits kaMammon siyakwenza ube yisela. Uthathe la ngafuneka uthathwe khona. So the first person owafa emhlabeni was a person owayekade ehambisa umnikelo uNkulunkulu. And the person owabulala lo muntu was the brother to this one. Naye wayekade yonikela but with the wrong spirit. uNkulunkulu akangawamkela umnikelo wakhe. Usebonakala noma sekubuza ukuthi where is your brother? Who said, am I my brother's keeper?
So indaba enkulu yabona nalento yokuba kuthiwe ungadla yonke le ndawo kodwa ungadli kulo mthi yayisiqalile ke lapha indaba omnikelo yayisiqalile ke and uNkulunkulu wayenelungelo ukuthi ashaya umthetho ngensimi yaseYedeni ngoba ilinywe huye kuqala nomuntu amfakayo ubunjwe uyena so kwakufuneka yena noma inyoni ziyawudla lo muthi angawudli yena awunikele enkosini isisono nezifo namajele egcwele kunjena nje konakala ngokuthi kudliwe la ngadliwa khona kuyibudget yakho nje kubalekile ukuthi wazi ukuthi le mali uNkulunkulu akubusisa ngayo injengengadi yaseYedeni kunephathi engadliwa nisakhona bazalwane I feel strongly ukuthi lesi sifundo mama Hlaba because yabona in the New Testament kufanele sazi uhlobo lokunikela kwethu sikhonza uNkulunkulu as the New Testament church ayifani nokunikela kwabantwana baIsrael as the church of the Old Testament kufanele sikwazi lokho and mawuthi uyabheka ngokusindiswa kwethu asho sonke ngokusindiswa kwethu kunamalungelo esibe nawo esingakawasebenzisi namanje oze khalicilongo because asilazi iqiniso likaNkulunkulu ngamalungelo ethu kuKristu sinamalungelo kuzo zonke izethembiso right from izethembiso ezane kuAbraham because he is our father in the Lord by faith in Jesus. He's our father, Abraham. Now you go anywhere la khona amaJuda azelwe uAbraham biologically. Thina singabaka Abraham spiritual. And sikwi covenant a better than the old covenant. Ngoba I covenant kukhona lento esithi iTestament, New Testament and Old Testament. Asho sonke New Testament Niyozela ngoba nje ngifuna siphume ekuhluphekeni sonke we've got people abangama millionaires kodwa abanye bagcina ko standard 3 imfundo mangabe imfundo yokuthi ufundile akube imfundo yokuthi kulolwa italent alifundelwa iskill osifundelayo and the skill is there to sharpen your talent. There's a young man Babucele this young man he's a boy actually udlala music okufanele kuyofundela esikoleni 4 years kodwa yena udlala na 11 years ngoba ikhonto enzekalayo ngesikhathi uNkulunkulu ekubumba esweni sikama wakho anganoma nekhona yini la ingakho ngithe umngami I was wired for her ingakho ngena inkinga to love her because ngingakazalwa uma wami nje njobe namabela u2 wayethi mayencelisa ngala anganoma wayazi ukuthi uncelisa mina on the other side makuphela lobisi bese jika usencelisa umama Hlaba yena mhlamba akazi yebo ngoba kuyisimanga ukuthi ingane iyodwa kodwa amabela bo2 kuchaza ukuthi labantu abazalwayo bazalwa nomuntu phakathi ingakho kungeyonto evumelekile ukuthi umama ezala alwe nomakoti ngoba naleli gama kamakoti alihlangana nomama ezala kufuneka athi indodakazi angisho ukuthi ku wrong manisho njengoba thina singumakoti kaJesu ngisho njalo ekuthiwa umakoti no sumakoti nge-espousal sizoba yiwife mase kuqedwe umshado wasezulwini sisamiselwe uKristu njengoMaria emisela uJoseph lingene lapho kodwa thina iqini ezulwini sibizwa ngabantwana bakaNkulunkulu siyingane zikaNkulunkulu singabantwana bakaNkulunkulu
So igama likamakoti kusho ukuthi we are still waiting for i-wedding ceremony ezolast iminyaka ezulwini sishadiswa. I-marriage officer kuzobe kuNkulunkulu wayekade eshasidisa uAdam noEva. Uzobe eshadiswa uAdam weNew Testament nebandla lakhe. uAdam yena kwaphuma ubambo, kuJesu kwaphuma igazi la ehlangothini. Thina singabe igazi asibona bethambo. So ngiyendaweni ethi ke uma sibreaka ngifuna ukuthi uma sibreaka intamo kaMammon nabantu abekufuneka babe izinto. This young man of 11 years uthengelwe i-grand piano ka $110,000, the most expensive. Udlala nama orchestra aphezulu. Ufunde kanjani? By listening to music. Kwanyakaza i-wiring. Abantu abaningi basuke sebeya nje beyolola iskill esikoleni somusic, bafunda nje badlale nje. Sibaningi ke kakhulu ukuthi ngoke percentage kulonto thina abantu abamnyama sifunda kakhulu hayi ngencwadi, sifunda kakhulu ngokubuka bese siyenza. Exactly. That is why abantu abafaka ugesi njengomunye ubaba nje waseZimbabwe owangena eJombile la eSouth Africa, kodwa unendlu ngase airport yaseGoli une office elikhulu. Wafika la wasebenza nomlungu, wacosha umlungu o professional onama degrees electricity, o electrifier izindlu lezo ezinkulu zakuma estates. Lo muntu nje obelokho ebuka nje elokho ethi lethi isipanel esithile, lethi intambo ethile, uyabona, wabona ukuthi uyafunda, wagcina lo mlungu obubhizi esefundisa okuningi sekufundisa lo. Kwagcina sekuyilo baba manje o electrifier zonke izi, kodwa mase kubhalwa ukuthi bani ofaka ugesi kubhalwe lo mlungu. Wagcina sebona lo muntu ukuthi yabona nje they are satisfied, izakhamizi nge-electricity no problem. Wathi yini ngingabe independent? Ngoba bengezile ukuzosebenza la, bengizothatha i-skill. Wayimela wa-establish i-office lakhe, namhlanje ufakela abantu ugesi eGoli kuma estates, ungene ngopotsho. Unendle enkulu next to i-airport yaseGoli. Umuntu okufika ongene ngopotsho, ongazange ayifundele lento bebukela kwenziwa. That's the potential onayo umuntu omusha that needs to be explored. Kunama country anjengo Japan, yipe the cleanest city, Singapore. iSingapore ayina umhlaba, iSingapore ayina ma mineral resources, kodwa iSingapore inabantu. iHong Kong ingakawele eChina, ayina mhlaba, ayina ma oil, ayina nje ama mineral resources, ayina kodwa inabantu. iJapan is the same. Babona ingcebo ebantwini, babuka abantu as kuthiwa ama-human resources, babuka abantu abayingcebo. Uthi uMiles amathuna acebile kunendawo ezinegolide nedayimani ngaphansi, ngoba acebe anabantu abanengoma zingazange sibhalwe, abanganamabhizinisi angazange aye-establisheke. Kunama-trillionaires, kunama-billionaires afe kungakafika isikhathi because they fail to discover themselves. Because the best discovery ongakuyenza emhlabeni is to have yourself discovered by you. Udiscover your true identity in Christ. Udiscover i-potential elaku Christ. Udiscover i-purpose yokuba khona kwakho emhlabeni and pursue it. Ungasebenzeli uholo, usebenzele fulfillment. Yabona nje labantwana nje babone behlela phansi nje. Amehlo kamoya angibonisa abantu abangathi mabengazi discover ukuthi bangobani la.
Now le piano phela chaza ukuthi it's about 1.7 million rands, mayu 110,000. Lo mntwana una 11 years udlala upiano luka 1.8 million and 11 years because sakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Ihlazo ukuba umuntu ka 350. Inyanga yonke 30 days wena ulinda u350. Kanti lo 350 uyibribe yokuthi ungaziboni nepotential yokuproducer u3.5 million. Ngenxa ye self discovery ngakwazi ukwakha indlu. Ngakhotha from uNoah ongena ihistory ukuthi wake wakho umkhumbi ngaphambili ngisho isikebe. But lithi iBhayibheli by faith uNoah wakho umkhumbi. It is the biggest ship ibizwa ngeark. Mhlawumbe sonitshela ngimini why ingabizwa ngeship ibizwa ngeark. With a family of 8, which is new beginnings. uNkulunkulu is starting afresh to repopulate the world. 8 is the number of new beginnings. Maungena ku Kristu in numerical value yegama elithi Jesus, you 888. 8 for your spirit, 8 for your soul, your mind, and 8 for your body. And there is a new beginning in every aspect of your life. Bese lithi okudala konke kwayizona eqalekiso nokuthi umbama wathi yozufuya inja akusasebenzi. There's a new gospel now. There's a word of God now that is replacing every word of curses. You are no more under a curse. You are a new creation, a new species. Funa kumangalise ama family members again ubreak ama record akona kube ne Guinness Book of Record nje ukuthi kuqala ngawe kulomndeni ukuthi kube khona umuntu onento ethile. I decree and declare that in the name of Jesus Christ of Nazareth. Wathi uMongcwele, my son, you are going to build this house. Hambi yokwenza iplan kahle iphasiso kaMasipala. You are going to be the builder of the house. Angaze ngakhe ngishiye okole inkukhu, but kusho umdala wensuku ohlala ngaphakathi okunika knowledge, understanding and wisdom. I-understanding is very good when you study. Usheshe understand noma into abange besasele ngemuva wena usuyibambile lotho. I-wisdom isho ukuthi uyayi-applya lento oyaziyo no uyi-understand a correct way. Ngayakha lo ndlu for 2 years. Ngimane ngiyoshumayela sasahamba kakhulu mamahla. Mangibuya ngibeka isitini. Ngathatha zonke incwadi ezibhalwe DIY. Ama library esebhizi ngaleso ngathatha membership ye library ukuze ngithole lezi incwadi. Eyokuqala it how to read a plan. Esibili how to dig holes and ilofaka foundation bese ufaka slab. How to mix cement. Esithathu how to raise up walls. Esine I think how to electrify the house. Esithathu ngisho amaplanga ayisiwa mina roof, how to cut ama trusses lawo. Ngo-1994 sangena kulolu lisahlala. Simane siqhubeka ngama phases. Yagcina isiwu 6 bedroom. Kwavuka ivesi lithi I can do all things through Christ. Ikhishi lina 32 doors lafakwa yimina lali ikhishi divided into 2. Kukhona a small kitchen, kukhona that kitchen again. Ngafaka istove, mangizofaka istove ngifunde. Istove ngasifaka ngathi ngasifaka sangihlula ngihamba ngolala kanti njoba ngiyolala nje uNkulunkulu nginika ipicture. Ngavuka ngo11 ebusuku. Mangani Nkosi yawe uyapi? Ngathi hayi ngiyohlanganisa istove, Mongcwele sengitshelile. Ngoba we must even make use of the God, the Holy Spirit in us, who will guide us to all the truth. Oh, mangifika ngayibona lezi intambo ngendlela engiyibone ngazo.
umoya ngcwele ngikhombisa ngahlanganisa savuta istove sasashiya sayemhlanga istove sisebenza londlu esangena ngo1994 kuyona imile izoqeda bala 1994 and 2025 31 years ayina crack njengezindlu zomxhaso lutho ngoba umoya ngcwele wembuli into ukuthi I'm not for ukuthandaza nokuthi hallelujah nokukhuluma ngelwimi ngiyangena nasezi nakwamanye ama categories of life ngiyangena nakwi designing ngiyangena nakwi building construction ngiyangena nakwa science ngiyangena kuzo zonke izinto ezingama aspect nama categories of your life. That's why there's a word which says my God shall supply how many? All your needs. And the Bible says God has given us all things pertaining to life, and godliness, meaning spiritual life, as well as but this life is well supplied. Enye miracle ngiyikhumbule ngikhumbula ngangisahamba ngejeep manje i-speed cruise sakhona sasebenzi ngayisa kubo kwayo bayihlola bayifaka bathi asazi ukuthi yini inkinga la yabuya kwakhona into ethandaza akuyona into yafika kumina eyayisuka kimi kwafika nje umoya ngcwele ukuthi hamba uyothandaza I want to tell you something ngathandaza wathi ngena ngaphansi kwale moto konto uzoyibona uzokubonisa yona mangena ngaphansi phakathi kumaxhakaxhaka kunepipe engaliboni kahle ngathi liphumile yathi lento buyisela lelo pipe ulibophe start your car test drive it ifakwe cruise yangena kodwa ibuya kokwabo la eZimbabwe sekwenzeka isimangala eZimbabwe. There is a car that has been invented by a young man, a young black man la eZimbabwe. This young man ubese befuna ukumbulala especially ababe inkampani enkulu le moto kuthiwa it's a self-empowering car. I think petrol, I think diesel ngesikhathi ihamba iyazicharge yona yonke into nje ephendukayo i-generator makukuthi ama-battery ngala isiphele ngala le ngala ishintshela kule egcwele self-propelling empowering car. Yes, black man. Kodwa we have been so much brainwashed by a thief, especially efike nabokhamba ngoba Europe has got nothing. Europe because of Africa, raw material yala Africa. So this Burkina Faso young man, within 2.5 years, sebes processele golide bona, waki ibhedlela, waki imgwaqo, waki 50,000 houses, wavala isikweleti of the country, wababiza bonke abantu wathi ngicela ninginike imali zenu siyovala isikweleti savalwa, wathi asiyeke lento yokuba ngama beggars. Yabona? Njoba uhulumeni wase-America nje esivale ukuphiwa. It's a blessing in disguise. Obana bathi kufanele ke sibe ne-workshop nje singabantu abasha bafika nabafika ufika ekhuluma lezi zinto esibhalansile yabo. Umoya ngcwele ubesifaka singabantu abasha endaweni ukuthi there's nothing you can do in life if the moral part of you is not well. If ukuwa kwe-Roman Empire ayiwiswanga ukufika kwesizwe sinamandla, bazwela bona ngoba babe morally weak. Immoral fiber yama-Roma ngenxa ukuthi babe ngasazi baza, but they were pride ukuthi by empire. But morally, they were nowhere to be found. And it was their fallen state ukuthi bayithole sebedliwa ezinye izizwe. This empire seTurkey ngiyakhohlwa yathatha over for almost 400 years yanikela kwi-British Empire eMiddle East. But i-downfall
yesizwe semnyama. One, ukushiya uNkulunkulu. Two, ama-morals. Yabona phansi kanjani? Kudlwengula iy'ngane, ithina esidlwengula kakhulu. Uyabona kuya-abuse-wana. Uyabona akekho khuza omunye. Uyabona? We value singama-fans abantu abangawa-promote ama-morals who are being entertained. There are more taverns than you know than powers of centers of empowerment of abantu abasha. And we are overdosed nge-entertainment as abantu abasha. Egameni lokuthi sehlanisa abantu abasha, part of ngisho kwa TV noma sekunjani manje kodwa ngoba ngisayibuka ngisayibheka, but there was more part ye entertainment kunento yokuthi kwenziwe ku TV kuvela izinto ezakha isizwe, develop ama skills, yeah, yabona. I'm sorry to quote njengo generation nje njoba ayingapheli nje. Mangabuza ukuthi uyini usuyimillionaire nge-generation. So entertainment is there. Little people will be lovers of pleasures more than lovers of God. Little people umuntu othanda ubumnandi will go poor. Poverty nomuntu oyivila. Laziness is a thorn in the flesh yabantu abamnyama. Allow me to be frank nani bantu abasha. Uma usahluleka ukudlula umbhede. Lento ngisho usalala izitsha zingageziwe. Ishido lalala kulo, lala emhlophe selukhakhe. Manje lo muntu likhona inikusasa kuye. Mama ushintshana namadoda, ushintshana nabantu besifazane, ukhona yena upresident out of you. I've got about 30 to 33 consequences as sex before marriage and outside marriage. Outside marriage means adultery, before marriage fornication. Kunezinto ezenzekayo because people must understand what is all about sexual intercourse. It is more spiritual than even psychological and physical. It is more spiritual. Basuke bezishadisa abantu abanjalo. Basuke bengena kwi-covenant. Abantu abanjalo. Kwenzeka ama-exchange, ama-genes kubantu abanjalo. That is why abantu masebeshada isikhathi eside abanye banento ukugcina sebefana. Ngoba noma ungahlukana nomuntu uhambe nento zakho. Ingakho uma mbone edlula ngendlela eshawa uvalo ngoba kunyakaza izinto zakhe la kuwena. So ukhuluma ngenye imini sichaze ama 33 consequences as sex before marriage. It's a number one killer uSathana ayisebenzisayo. Obana bafuna iqiniso. So it's a lie from the pit of hell yokuthi wena uyahlupheka. Ngithi it's a lie. Kunezinto ozivumile kanti zamanga asounda njengeqiniso. Lento ifanele ukuthi lento yenza ukuthi uma ngabe kukhulunywa ngento yokusevisa i-altar likaJehova elizokusevisa. Oh my God. Did you know ukuthi mawuthatha part of imali yakho uye nayo phambi kwaNkulunkulu? Obaba mabemila bathatha the note le, the physical part of your money. But uMongcwele ngoba unayo umpriest yena uthatha the spiritual part of your money. Ngoba njobe engabonakali nje emi nobaba la kodwa engabonakali. Yabona into yakhe yokuma eduza komphongolo. Now kubalekile mawuzoworshipha ngento yakho nendlela oyibeka ngayo akhombise. Yabona ungayithi busuthi no
No, it's not the way. Ngoba uletha umhlatshelo phambi kwaJehova. Bengezodwa, you are worshiping God here. It's an act of worship. So ichaza indaba yomnikelo, it's an act of worship. And mawunikela, it's a fight of faith. And umnikelo is one of the keys of the kingdom. Zokuvula la kade kuvalwe khona. Ingakho ethi ngeke ngikuvulele namafastele ezulu. Yabo? Manje uthola ukuthi omunye uthandaza nezulu elivaliwe phezulu kwakhe. And kufanele sichaze ipurpose yomnikelo in the house of God. What are the, wenza umsebenzi muni obani afuneke bakhavwe yilo mnikelo, because wona behind the altar osokunikela kulo there's God receiving it. And umnikelo uyiphungu elimnandi uNkulunkulu. Kuya ngokuthi uphuma enhlizweni enjani. Ungalokuthi mawucomplaina uzonikela. Hlala nje phansi sikushumayeze asizelanga imali yakho. Hlala uzwembulekelwe. Sifuna wena thina ngaphezulu kwemali yakho. Ngoba nje akuze usizo ulethe umnikelo kodwa wena usele. Qala ngawe uzinikele. Uthi Maria before anikele isibeletho sakhe uthi ngiyincikazi yenkosi. Yabona ukuthi uyayinikela yena qala. Ebese ethi makwenzeke kimi kusho ukuthi thatha isibeletho usisebenzise. Ngibo wesifazane omumethe umsindisi ngesibeletho. Before uthatha isibeletho thatha uqobo lwakho. And umnikelo unamandla ungakazi wabona buza kuNkulunkulu uqobo wanikela ngoJesu. Lo mnikelo wahlonshwa nayithuna. Lo mnikelo wahlonshwa ukufa begada ithuna. Becaba ukuthi ngeke avuke. Wavuka ngoba umnikelo ophuma othandweni likaNkulunkulu. Ngoba silana nje siyiproduct yomnikelo. Izoba nzima lento unganikeli kanti uyiproduct yomnikelo. Angazi ufuze ba. Yazi mayithi mongcwele uphungulele izingubo zakho ezila wardrobe. Uma uziphungula kukhona ezongena. Awungani uma nisekhona yini? Ngesikhathi kuyiphusha khona ke zivimbe ezinye. Sometimes mongcwele uzothi sewuthandazile wathandazela umndeni wakho ukuthi usindiswe. Ningilalele nonke la endlini. Ebese ethi uMongcwele awungikhonze ukuze ialtar lami liwenze wonke umsebenzi ukubamba bonke abantu. Ungikhonze ngokukhuleka bakhulekele. Ngokuzila ukudla bazilele nangokunikela. When you give, uqale ngakho uJesu when you give, weza when you pray, weza when you fast. Kodwa uthe seqhubeka kulama verse lapha ko 2024 what you cannot have two masters. Waphindwa wabuyela endabeni yokunikela. Wakhuluma ngomamoni. Nikhona nonke bazalwane? Wagcizelela endabeni yokunikela. USathana akayifuni. There are three arch enemies zomnikelo. One, it's your flesh. Two, uSathane. Three, izwe. Kuyashabulwa emhlabeni, bashwabula abantu mawuthatha imali yakho uthi uyokhonza ngayo uNkulunkulu. Kodwa bashwabula ngosozuzwa abantu becomplain bathi what a waste imali engaka ongenwa ngayo stadium. Umbona nje lo mdlalo webhola esihamba ngemoto enhle imali zethu. Beyobuka ibhola abazobuya sebeshayiwe bejabile. Kodwa bangabinankinga to spend bagibele bathatha ama flight abanye bazibaye ngisho phesheya bawubuka nje tennis bawubuka irugby baqasha ama hotela baspend monies inyama yathula icomplain la. Kodwa mayibona ukuthi uyentweni ezoshintsha isimo sempilo. There's a lot of complaint esihogweni, there's a lot of complaint enyameni yakho. Yeke manje afuna ukubuza inyama negazi uNkulunkulu ekhuluma nawo. Kunomnikelo othi mawunikela mawufunda lapha kuza 58 la kukhuluma khona ngeGod chosen fast. UMongcwele uthe ngiyiphinde lento akade ngisho last time.
21 days of your prayer, giving and fasting is not in vain emehlweni kaNkulunkulu. Get ready. Mhlawumbe sahleli phezulu kwamaqanda kodwa azochamisela kulo. Anginiyeke ngenxa yesikhathi. Glory to Jesus. Obana bathi contest itholayo. Obana bathi abavumelana nami ukuthi we are breaking into pieces the spirit of mammon. Ngoba nalabo abandepriva ifa namalungelo enu, even nalento ukuthi nihlale niphila impilo engaginyisi mathe. What is happening eCongo? Bengibuka i-documentary yase Mozambique izolo for about 1 hour and 20 minutes. Ngibuka ukuthi iMozambique is also very rich. Kuna oil otholakala khona, kuna ruby, very precious stone like diamond. Atholakala khona sekuneminyaka kodwa atholakala. Umhlaba wakhona ubovu, iruby is red. Kuthiwa esifazane osaba uNkulunkulu inani lakhe lidlula amaruby. So lawo maruby atholakele eMozambique. Kodwa ufica kuphithizela ubuso bomhlophe inkampani yaphesheya izomba. Laba bakithi bamba ngontshontsha bephethe ipeti bambe bathwala amasaka abagijima bawuhlungela ekhaya abanikazi bezo. Now leyo nto ispirit sika mammon to impoverish abantu uNkulunkulu abapha iAfrica with its resources. But inkinga yabantu abamnyama ukuhambela kude noNkulunkulu. Silahle lapho nje okokuqala. Sakhonza uNkulunkulu abaningi, sakhonza uNkulunkulu ababantu. Sa attend ama altars are wrong. Egameni lokuthi siyofuna inhlanhla. Kushunqiswa izinto ezishunqiswayo. Lesikhumba sikaXama usazi lesikhumba sikaXama sokwenzani emndenini wakho nasemndenini olandelayo. Uyagoba wena ugoba kulento esikhumba sikaXama. Uhamba ugoba wonke ama altar kanti originally an African man uyamazi uNkulunkulu. Impande ye-African man ngonitshela ngeyimini sibe nosuku lwayo sengathi ngaba umgqibelo sithi Africa in the Bible. Angikhulumi ngale religion ekhona ethi Jews are black and yeah they are black Jews, yes, but Jews came from the seed of Shem. So ikhuluma ngeyimini leyo. That's number one. It's number one sishiya uNkulunkulu. Number two sawabanye uNkulunkulu. And then sayilathela isiqalekiso. So kwase kuvela izinto ke lakithi ezisenza yabona njengoba sikhala ngama slaves trade. Niyakhumbula ihistory yama slave trade? Njengoba kunama black Americans asuka la eAfrica. Amanye Arabians kunama countries la eAfrica North athathwa ama Arabs. Eza nenkolo yabo yebu Muslim. Angithi? Yes. Now ngifuna ukuthi we were asikhulumi ngabantu abadayisile, sibhizi siba ngomsindo ngabantu abathengayo. Kunabantu abafika from Europe bezothenga ama slaves from Africa. What about those ababadayisayo? Because it was a black man selling a black man to a white man. Ngoba siblindekile lapha sikhala ngabelungu abathenga ama slaves abona abantu kufana noma ngabe sikhuluma ngogqilazo amabhunu engathina siwes thina sithengelana inkabi siyabulalana siyathakathana upoison omkhulu oqeda umAfrica umona against his brother, black brother. Siphatheka kabi umuntu ebukade sikhula naye simbone ephumelela phambi kwethu. Isigulo icancer yama black Africans. That is why we cannot be one. That is why we cannot be one. Siyaxabana kuma kuza ngithiwa yini ama co-ops awusihlangana njengoba nje sifuna neso nje sizohlanganiselwa lelo lizwe masilinika kodwa ngeke aphela unyaka sisendawonye. Umona, it's a cancer of a black African. Ungena usungene nakithina singabefundisi
ngibe nomona nomfundiso onebandla elu-5,000. Uma usindiswe emoneni usindiswe ngempela. Ufunde ukumjabulela umuntu wakini oyinto wena ongazange ube yiyona. Rather than uhalele izinto achievile, funa indlela wena not zona. Iba ne-know-how yazo, funa ulwazi, boleka izitsha. Kodwa ube ne-oil yakho, i-oil ayibolekwa, izitsha ezibolekwayo. Hamba uyothekela ulwazi, kunenqwaba yolwazi. Nakwi-internet kusala wena ngibhizi nginama links bazalwane, nginama links where you get books free, where you get skills free. Into eziningi manje ku-internet zi-free. See, kunama links where you can study free, uze ube ne-degree free. Yabo? Ube nolwazi, ube nama skills ngaphandle kokukhokha. We have philanthropists all over the world abangazi imali bazoyenzana. Europe by now is not a safe continent. They are thinking of investing their trillions in Africa. They are waiting for Africa to be stable politically, so that they can throw their trillions in Africa. In Africa, inomaka ine fingerprint kaNkulunkulu. He's all released a prophetic spirit upon you, not just a word only. There's prophetic spirit that now you are coming out from the state. There must be a change to all aspects of your life, including the economical part of it. Africa, there's a change. You see, spiritually, Evangel Africa, Africans are taking Evangel back to Europe. Lo mfana waseZimbabwe le moto ngesikhathi inventa isikhathi esiningi uthenga into uNkulunkulu bevela ngitshela ukuthi angihlanise lokhu nalokhu. Bake baqala bebemzama ukuthi assassinate many times. This young man under protection, security, government waseZimbabwe protectile ngoba nje these big companies ziyabona zolimala. And Zimbabwe has started to produce a motto is self-empowered by a young man. Mhlawumbe kulo sisi nje manje zinyawo. Mhlawumbe kulo sisi kunemall enkulu ezoqashwa inkampani enkulu. Yena akhangeze nje imali ekhokwayo emaberenda. Hlala phansi sisi. Mhlawumbe kuwena nje kukhona inkampani ye-aviation. There's a young lady yase-India unamabhanoyi lama amakhulu kodwa akayona ipilot futhi azange akufundele futhi akazi ukuthi uqalwa ngakuphi kodwa she is owning a company yamabhanoyi that are flying all over the world. A young Indian lady. Njoba uzalwa nje uzalwa pregnant. Ingakho ingane bathi mayizalwa izalwe itiyenze nje. Kusho ukuthi it's a sign and a symbol. It's a sign and a symbol yokuthi ukhonta ayiphathisiwe. Uyiphathise. Bungeke uze emhlabeni avuma uNkulunkulu uze emhlabeni kanti awuzeli kuzosolve a problem of some sort, and you get rewarded by solving the problem. Ungabusabuka ne-standard of education khona uNkulunkulu ongcwele azoyisho kuwe. Ikhona business idea azoyiletha kwena. And to tell you what I will continue. Asimeni ngezinyawo. Yezwa Zuma. Yezwa. Iminyango ibivalekiwe kwena ivuleka yonke.
Ungabisakhala ngalutho, ungabisathandaza, bonga manje wena. Singikhuluma nawe. Ungabisacela nix, ungacela lutho. Bonga uJehova. Kuzokwenza kanjani? Ukanjani is not yours. Ukanjani okaJehova. Wena kholwa kuphela. To them that believe all things are possible. If Jesus tarry, angasheshe abuye, God is raising a new generation that will revolutionize Africa. Abanye phakathi kwenu banamajazi kodwa awasebenzi. But the God of another chance. Angifuni ukuthi ngithi he's the God of the second chance. Ngoba he may not be the God of the third one. Allow me to say we are serving God of another chance. Abanye out of pressure basithole sebefundela into ethile engahambisani ne-wiring yabo, psychological wiring. It's never too late. Once you discover yourself, pull up your socks and tell yourself what God tells you and be positive in attitude and look at the horizon of your future and refuse to allow the enemy to hack your destiny. You must refuse. Don't worry about what future holds for you. You must worry yourself about who holds your future. God is the one who holds your future. That is why he says, I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you, and to give you an expected future. Can you say after me, my future is in the hands of the faithful God. He is the same yesterday, today, and tomorrow. Can you put your hands together for that? Can you say after me, I cancel everything that has been initiated by the enemy to hack my future. Every syndicate of the enemy and every conspiracy of the enemy before my God is null and void. I am free forever. My future is in the hands of God and is in my hands too. And I praise God for that. There's no weapon formed against my future. There's no weapon formed against my destiny. There's no weapon formed against God's favor upon my life. There's no weapon formed against the blessings of God upon my life that will ever prosper. And that is the word of the Lord. I receive it. I believe it. That settles it. Shaizandla. Let's be careful. You must hold fast to the prophecy that God is giving you. Don't let it go, because if Lisa in a form of a word, Lisa in a form of a prophecy. Lithi iBhayibheli lokhu kwembuliwe okwethu nabantwana bethu okufihlakele okaJehova. Once uNkulunkulu eza embula izinto in a form of a prophecy, hold those things so fast. Bambelela, bambesisa. Prophets uNkulunkulu ngoba izona eziphethe future. You don't know the plan for your life, but God has the plan. I know the plans I have for you. Now, if God has a plan for you, that plan is secured in his hand.
I say that plan is secured in into ezokwenza ingabi secured iplan kaNkulunkulu ngempilo yakho is when you refuse to believe the plan of God for your life. It's when you allowed the devil to impose doubt my prophecies kaNkulunkulu ngempilo yakho, then you are committing spiritual abortion. Ngithi kulomzalwane uyamazi umama Hlaba lomzalwane. Une skill sokudayisa imoto lomzalwane sonke esidingekayo and bethola ama promotions. Wathi uMongcwele emtshela ukuthi akaqala okwakhe adayise small cars ngoba zizoba on demand. Sasese 330 ngoba zizoba on demand. Ngenxa yokuthi abantu babona upetrol ukhuphuka. Manje imoto encane ziyawonga upetrol. Manje iqinisa kuzo zizothengwa kakhulu ngoba izona ziyawonga upetrol. I think mhlawumbe usazokwenza kodwa azange akwenze ngalesi sikhathi. And ama consequences were terrible. But okumnandi ngihlala ngikhumbule ngikhulume naye. Ngithi uyazibona sibale naye ngithi uyabona edlula. Zingake ezinkulu. Imoto ezinkulu esedlulela kusadlula imoto ezincane. Mawungama nje ubheke ezidlula ngomgwaqo imoto ubale ezincane opolo over these small cars ziningi because there is a conserver petrol. Zizecishe zibe cheaper kunogibela uUber kunogibela epublic because liyaphela isonto uhamba nge full tank yakhona because petrol incane. Bamba isiprofeto uNkulunkulu asho ungabuka isimo ukuthi konje lesi prophet uzogcwala sikasho ngingenayo ngisho 5 rand ebank mayithi uNkulunkulu in the next 6 months niyizwa ngisho uzoba ne7 figures in your bank account kanti wena ubusy nje uno 150 njengamanje. Hey kukhuluma umdala kunezisuku owathi yes owathi ekhuluma ngomkhonzi wakhe uElia wathi tomorrow yabona mina ngithi 6 months usuku phela kuyena njenge 1000 years. Tomorrow ukudla kuzobe kuyinalo. No ukhulumela isizwe ukuthi sobe sidla sisendlaleni manje sidla imbongolo namakhanda embongolo sidla imswane yamajuba bashintshana ngokudla ingane sodle yakho kusasa ingane sopheke yakho indlala was terrible kodwa kuthiwa by tomorrow kuzobe kunelala yokudla. Ungayibuza into enjalo ukuthi izokwenzeka kanjani. This is kingdom economy. This is a miraculous hallelujah. Izinto zentu zenzeka prophetically, spiritually and miraculously. Uthi uyabheka ukuthi yenzeka kanjani lento uzimangaze. uJoseph okusuka from jail abe prime minister from jail to power. That's a miracle from God. Promotion is never from east or west. Promotion is from the Lord. What is impossible with man is made possible with God. uNkulunkulu akuthatha lapha ku Brexit. Ngiyanitshela manje ngicela niyamkele ze decree ukuthi abaningi phakathi kwenu bazothathwa from the Brexit bese balethwe ku Franceit. Ngokuphazima kweso. Umangala abahedeni bagedla amazinyo. Bathi uyakuthakatha ungathakatheki ngoba uJehova ukupromotile. Akekho umuntu ongakwehlisa ngoba ukhushola uJehova. Glory to Jesus. Lalela ngoba yes. Yeah. Leya workshop yakho isamile emkhathini namanje. Ngithi usaqoqa iskill nje yonke lento zayo usaqoqa iskill nje. Usaqoqa iskill. Kodwa uzoba nento yakho. When uNkulunkulu waziyo onama plan waziyo. Kunabantu abaningi la abazodluthula uNkulunkulu uyabadluthula kuqhawuka amaketanga kuvuleka okhiye seberastile for years. This is a spiritual revolution that God is doing right now in our lives. Allow him to change your man first. He must change you before change isimo. You need to be changed. Uma zoshintshwa isimo usale wena isimo sobuyela endaweni yaso.
Do you allow God to change everything about you, even your attitudes? Kusuka ifear kungena ifaith. Kuphume i-depression kungena ijoy. Kuphume i-blindness ungakwazi ubona phambili, ubona ungcono ukufa kodwa kungena i-vision manje wazi ubona la uyakhona, ube ne-clear vision ukuthi man I see myself there. Glory to Jesus. uNkulunkulu akudlalele lento kuthiwa i-pre-play. Athatha i-future yakho ayidlale namhlanje athi yabona what I have in store for you. I'm laying it for you now in a vision, in a dream. Wakhothanyela uJosepha ephusheni engakakhothangelwa abafowabo sebezothenga ukudla eGibhithe kodwa uNkulunkulu wathi uyabona uyakhothanyelwa manje. I'm taking the end. Hallelujah. I'm taking you to the end. I'm taking you to the future so that you will start a journey toward that future. Manje awukwazi to reach your future without a future iza kuwe. Kunamafoni lama-smartphone mawufuna indawo yakuyo ufake i-navigation iveza isithombe sendawo yakuyo singena kwifoni kusho ukuthi leyo ndawo ifika kuwe before wena usuke ngendawo efike kuwe uye kuleyo ndawo. Now God is taking that future to you so that he can take you to your future. God is taking that future. Abanye they will have dreams. Abanye they will have visions. Abanye bazoba nama ideas. God is taking that future, ye billionaire, to you before you take a first step towards that future. Malibonke igama lenkosi. Sicela mama hlabezo phambili.